Kunanje nje vele ngicala umuntu uthi vele eshiya ikhaya lakhe vele eshintshe bekhaya. Hayi cha mntaba bulula kakhulu umbuzo wakho. Lento iqala ekutheni ungafuni ukulalela abazali. Yabo uma usukwazi ukuphendula umuntu omdala, ukoloza uma ekuthuma esitolo, ukwazi ukushintsha ebusweni, ungazwani nendlu yengweni. Ukoloze uke esikoleni nokuba nabangani bakho. Oh, shothi ingakho-ke neBhayibheli swele. Shothi ngayo swele isiqalo bethi hlonipha uyihlo nonyoko. Kuze insuku zakho ezande ezini. Oh, shothi swele isixwayiso ayisengiyabona. Ya, enye into esilimazayo ibona abazali. Yabo lento yokuthi bexabane phambi kwethu ayikho grand. Just imagine ubaba ekolozela uma. Ubaba mebuya umana ambuze ngathi ingane ukuthi uphumaphi. Sikhuyivari le. Ngeke ngimgceke ubaba uma engafuni ukushada uma. Futhi nje leyo nto ubona nje uma ephethe ifoni yababa. Ngeke bro. Uma ulo. Ula asikwazi ukuthi umtshele. Yabuzwa. Ubaba yimvu. Yabona mekhulunywa ngemvu ile ndoda esizalayo. Hayi ke uma wakho. Ungakhuluma kanjani phambi kwabangani? Ubaba uthethe isindoda. Letha sami. Sikuba sobe sikhuluma. Osisi wami, ngiyacela ukuthi ungafani noma ugade futhi nabantu ohleka nabo, nabantu okhuluma nabo. Ngoba abantu bawukuthatha sokwemali. Ngiyacela nje ungafani. Yona mkethu. Kodwa yini mfazi ukungibukisa ngabantu manje? Yini ngaphela yini? Habeni. Labo sitho bezovuka bebe ngenyawo. Nendaba nabantu ubusikhululiwe noSkhulile. Mina hayi ngeke mfazi. Mina yabo mina manje ngikhathele ukuphila lempilo mina manje mfazi. Yini manje? Uphezulu lokukhamisela ingane ozazi. Ziphume ziyodlala nje ingane. Yini manje mfazi? Okay, asame siphe. Hayi musa phela kungiphetha kanjena. Yazini, angisakufuni mfazi. Yabo lapha kwami, angisakufuni lapha kwami. Ebhishu wena ungowami ongendawo, asambe sobheka ingane. Asambe sobheka ingane, asambe. Hayi, angisakufuni lapha kwami. Ando. Hayi ngithi angizwe nje ukuthi usayikhumbula lento esasikhuluma ngayo. Awumeke naba abashana besondela la kumina ngicathi kunodaba abafuna ukulibeka. Hayi sobuye sikhulume sho. Sawona malume. Yeah bashana njani? Siyaphila. Yeah naqhamuka nehefuzela nje kwenze njani nenkingi? Hayi mama siyabonga mamphumulani ukwazi ukusihlonipha. Hayi phela ngeke nganihloniphi nifane ngani zami. Size ngayo ke indaba baba. Yini unani baba? Sicabanga ukuthi ubaba unenkinga yenhliziyo. Hayi. Kwabuye nomgentu. Yini isho njalo. Ngibona ukuthi mina ngitshela indaba enkulu kangaka. Sicabanga ukuthi ubaba uyahlukunyezwa, ubuya shawa uma. Kodwa still usathandana naye. Ngicabanga ukuthi usamncane sangamthola umuntu. Hayi bo. Nithule nendaba engaka lento le. Into yanini le? Hayi into enze yakhona nje manje insuku. Ngiyalizwa bashaka bami yabona lento enibekayo. Kufanele ukuthi nami ngiyisukumele. Phela niyanifana nengane zabo. Uma ngabe kunihlukumeza ngani kufanele ukuthi kuhlukumeze ingane zabo. So ngizozama nami ngamandla amoni ukuthi ngisho ukuthi lento ngithathela phezulu. Umphakathi mangabe ufanele u-engage kulento ukwazi ukusola. Ngiyabonga nje ukuthi nize nizongazisa phela umgendu umngani wami. Yeah bashaka. Siyabonga malume. Kulungile hambani ngeke sekuhlwile. Usale kahle. Ningahambe nima la sekubanjwa nenkunzi.